Insizwa ke yenhlanzeko umuntu ozehlukanisile nalezi zinto ezenziwa izinsizwa zangaphandle, wayesehlala yena endlini kaShembe. Wahlala endlini kaJehova, wazikhethela ukuthi yena uzophila ngenqubo mgomo kaShembe ayifundise umuntu wesilisa noma umuntu oyinsizwa yakuleli bandla noma indoda yakuleli bandla. Umuntu ogcina zonke izifungo uShembe athe azigcinwe umuntu oyinsizwa noma oyindoda yakuleli bandla.